Azi ngifika kukhipha iy'thombe ngifike kakho phela uma unayo i-proof. Ngila ekhaya ngathi ngisezulwini la kodwa khona ngihleli noKing Bhaka. Awu King Nogwaja. Bingelela King. Nogwaja uzikhundla khundla kunjani kodwa? Ngiyaphila King kodwa nawu uNogwaja. Nkunzi malanga. Uphatha ikhululu. Wena unjani lokho? Uthi noma Unjani lokho? Hayi lo uthulele la umtholela ke. Unogwaja obalekayo lo wakho. Owami kunogwaja kunogwaja obhajwa azikhulule. Wena unogwaja onjani obalekayo? Isikhundla lesi, isikhundla lesi, isikhundla lesi. King, namhlanje siyasifike qathathana ekhaya sizokuvakashela. Siyazi ukuthi ke eNingizimu Afrika masikhuluma ekakhulukazi ngoKing Bhaka, sikhuluma umuntu othandwa ngabantu futhi wento zenzeka. Nawe la marekhodi owakokotelayo uthi mina angikaze mina ngakhuluma nawe uyakwazi nawe lokho. Ngomhla ka-5 October i-festival iyabuya ne? Ya ya, in fact nje i-birthday yami izobe inkulu kakhulu nje this time yabo. Awu King mfethu, awu kumele ngenze sure ukuthi ngiba khona-ke this time. Ngizohla hayi wena ngikufaka entweni. Khululeka King, khululeka, khululeka. Hayi Sure. hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2 plus 2 ngabona ukuthi Ayikho la nto leya. Ayikho ngempela. Wayibona leya, hayi ayikho ke. Ayikho into engayiboni mfethu. Bese ngithi nami ayi Ayikho-ke leya. Akwakumele ukuthi ungixolele mngani wami mina lo. Hayi ngabona Gwajo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona la nto leya. Ngayibona. Ngayibona. Yayikhathwe yimi la nto leya. Ngabona ukuthi wena ungqondongqondo. Wajabula ngathi mina hayi kumele senze into phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngegama. Eh Gwajo no bastard. King uyazi yasebenza doda asabuzi. Ah ingakho phela Gwajo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo yabo mina hayi mina ngabona yonke imove. Ngathi angifuni ukuphaza. Phela la nto bethiwa wayihliphisa wena yayizolimala, hey yayizolimala. Ngakaze ngabatshela abafuthi nginabo bathi uKing uma kwayihliphisa le nto ingayinkinga kakhulu ngoba phela hey zama ukukhanda yabo. Hayi mina Gwajo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and ayikho futhi vele lezi inyoni Gwajo mina ngiyajabula mazikhokha ngoba izona ziqola abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni ezifana no 2 plus 2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa ama iyakhokha wona le nyoni le noma yakukhokha Kakhulu, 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 kakhulu. Inkomo ithengwa ubani? Ithengwa ubani inkomo? Hayi no eyakhe, kwangeyakhe, kwangeyakhe. Hayi, hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela eh kodwa Gwajo mfethu nawe mfethu. No kahle kahle ivele ikho unazo yabo. Eh. Eh uvele unazo. Kungukuthi ke imina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa. Yabona ukuthi hayi into yangempela. Ayi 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 uyawaza lama content. Hayi mina Gwajo uma kudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi. Into engeke eziminingi ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu uyabo. Eh kodwa mfethu uma uqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngiyenze kanjalo King. Hayi no ngajabula. Kufanele nabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ey ngale kwaloko ey ngangizoba nenkinga. Oh nabo oh nabo banakho ukungi-understand nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu kakhulu basebethukile nje yabo. Deep down nje vele ngabo ukuthi scash but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena yabo. Ya ngabe ngiyabonga. Lapho sengithi awubheke uGwajo uthi kade egula. Ngathi awu. Hey, lapho kade kuwumqemane ngenalo. Lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma naye uthi ya ya ngikutshelile. Kodwa ayikwazi uku-acta leyashandisi bethi ngayibamba mina. Ya kuthi vele kahle kahle lento yekhamera wayiqala wayiqaliswa yimi kusuka kudala yabo. Yeah. Akusafani manje useyazama yabo. Wayede engekho social media. Yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo yabo. Eh. Eh sase siyenza-ke. Hayi. Sebeqhamuka-ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha. Kusewumfana omncane loyana. Phela leyo mfana ngambamba mina u2 plus 2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena khuzana ubaqedile abantu ebashaya. Ngikutshela mina ya ubashaye kakhulu baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishawa u2 plus 2 2 plus 2 kuwukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigxume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani uyabo. Eh eh Usigujana. Njengosigujana, usigujana ubesebheda because Uqedile usigujana. Hey. Ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Yazi ukuthi njengamanje sekubuhlungu nakithi ngesibukayo ngoba hey, yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule. Ngiqala mina mayethuma abantu afune ngishiye ilephu. Hayibo. Sekubheda ngempela, sekubheda ngempela isimo somnotho. Ha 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 ha. Ijampile mfethu eh? Ijampe kakhulu. Kahle bonke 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 balele phansi. Lezi ezinye bokuhambe nazo. Balenge wangikhalela washo athi indoda yabona sasisebenza laphana ya ngangiyenza imali nge-online ngama-video ongiphusha ngawo ngingakhokheli but ya manje ngigaxele amakhosikazi ahamba awu-2 kusele yodwa. Ha! Ahamba awu-2 nema ehamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye mayihamba ihambe serious ngoba imoto ayisekho sekusele nje ikhwidi egcekeni yawo kunzima yabo. Ngamtshela ngathi mina ngingakubuyisa online ngingakuvusa mina because njengamanje vele into efunekayo funeka i-trend kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho. Ngathi inkinga yakho ukuthi awukhokhi imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ede kuphusha umjabulise naye yabo. Yes. Because thina sikhanda umsebenzi osuku ungekho sukhanda abantu beyibonisa lento ikhona uyabo. Kodwa mayesedla yena bese akhohlwa ukuthi hawu kune idea kaGwajola uyabo. Yabo. Yabo nje i-video yokugcina seshana eGoli ngithi ugqilaza inkantolo yayingekho lento leyana. Yayingekho le nto leyana. Iyafana iyayifana nse Yimi engangiqhamuke nayo ngathi asiyenzeni yabo. Ifana nse phela leya. Ngibuya mase kumele ngikhokhele imali yami ayo vele wangakhokhela ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye. Phela le nto ifana nse nale ka 2 + 2 into engekho. Ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke sikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone isiqi. Asigcineke kuthi odokotela abafuni ukukhokha abanye iningi labo yabo. Angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu manje bangabe usubakhandela ke manje bona bazi ukuthi hayi kushuthi bayalahla. Yabo kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayi i-content abantu beyibuke beyithembe futhi. Oh le uyashaya washaya le nto imoto kaSigujana le yayizowina le ke uyimoto kaBhubesi wayishaya engathi uyithathaphi into nje kodwa umncwabile loyana ulele phansi man hey. Into emshayayo Gwajo uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba apha. Angithi uyangizwa namanje. Ngoba nayo le ye-video le yamdayisa le yasemanzini xa nje yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayem-edithela wahluleka ukum-edithela le yaya yamveza nje ebantwini leyana.